Yo man, ayishawa umoya esikoleni mangekho nale ndoda yakhe lebhorayo. Abo munye ubhekele ibhola. Yo man, munye mfuna ubheke generation. Bona manje ngiwani. Yeah man, ayibonshala. What's wrong now? Shawa umoya. I'm a free man. Free Sowesh man. akekho What's wrong now? mata. Konko. Eish, bani manje kokotayo? Yo man. Kimang. Yo kina wena khawuvula mani. Angikhuluza ke lo. Engiyeza. Manje ufunani? Kimkhuluza kina khawuvula mani. Kodwa ha, khuluza mntwana. What's wrong now? Yo mzukulu wami, ukhona nawo mata. Eish man, akekho usikole mkhuluza. Ufunani? Yo, kushoda akekho. Mani mzukulu wami, ndizoqela ushukela. Mkhuluza ukushukela. Ndiyadlala wena mani. Ndiyadlala ndiyababhala mani mzukulu wami. Nxa mani ukukuhlupha mzukulu wami, ndizoboleka imagi. Imanki? Hayi mkhuluza ayikho imanki la endlini. Imanki uma uyifuna kumele uye kugogo kaTinyi kunama manki. Wena mani, ubani uthethe ngemanki? Yo, mkhuluza kusho wena wathi ufuna imanki. Ayikho imanki la. Ndithi imagi not imanki wena mani. Ayikho mkhuluza imanki ne. Uma uyifuna uye kugogo kaTinyi unayo imanki. Bye.